Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. Now guys, we know the previous episode ended with uNomalanga telling uVusi the truth that umkakhe uGcina Benophakamani, one of his worst enemies, have been doing, the deed that's done between two married people. Anyway guys, so uVusi then says, "Khuluma Gcina." uGcina's busy acting confused laphayana guys. She doesn't even know what to say. uVusi then says, "Hey wena, yay, ngibheke emehlweni mengikhuluma nawe. Khuluma man." uGcina then says, ngempela, uzokhola uNomalanga. Awubona ukuthi uyahlanya. uVusi then says, uma ehlanya-ke uNomalanga, yini le ekhalisayo, yini le eqhakaziselayo. uGcina then says, ingwaba indlela othukuthele ngayo. Ngempela, uzokhola uhlanya over unkosikazi wakho. uVusi then says, lolu hlanya okhuluma ngalo, alimazi nokumazi uPhakamani. uGcina then says, uyamazi sithandwa sami. uVusi then says, umazelaphi? uGcina then says, hlezi esitoka uKwenzo ku-social media. So mhlampe umbone laphayana from uKwenzo's social media page. uVusi then says, okay fine ke. Uma kuyiqiniso lento oyikhulumayo, qala unginikeze ubufakazi. uGcina then says, ubufakazi bani manje? uVusi then says, letha ifoni yakho. uGcina then says, hayi ke asikho isidingo salokho, uyayibakha okwangempela manje. uVusi then says, yazi ukuthini? Ngiyakubona uzama ukufihla iqiniso, kodwa njengamanje amanga abhale ebusweni kuwena. Lalela Gcina, yonke into eyenzeka ebumnyameni ngelinye ilanga iyovela nca. And then it just walks off and leaves uGcina nje kanjalo. Next scene girl, we see uKwenzo. He is at home at the Dlamini mansion, guys. He is walking towards the dining or the living area where they have breakfast. Etafuleni ke uWenzeni is sitting there, uThemba is sitting there, and uNomalanga is sitting there. They are ready to have breakfast. So when uKwenzo approaches them, he says, hey guys, bapha bazali. uNoma, when she sees uKwenzo, she's like, oh, hi, babe. She practically, guys, throws herself, jumps on top of uKwenzo and hugs him. But you can see, uKwenzo is so annoyed, but he doesn't want to pokla her because Angiti, they're on a journey of helping uNomalanga, ukuthalulane. uNomalanga then says, how are you, Thandwa Sam? Uphethe nangeneke. Phetheni then says, good morning. uKwenzo then says, hey, ma, unjengaye alandeleke. He enters and he joins the family. Unjengaye then says, sanibonani. uPhetheni then says, ngiyabonga mfanam ukuthi ufike. uKwenzo then says, okay ma. That time uNomalanga uzibambela indoda yakhe, the way she is blushing, guys. uPhetheni then says, ukhona obone uVusi noGcina. uThemba then says, ngicabanga ukuthi abekho la endlini. uPhetheni then says, okay ke, shuthi ke sizoqhubeka ngaphandle kwabo, that's fine. Sinobaba wenu ke, khona into besifuna ukuyikhuluma nani. Siye sahlala phansi senza isinqumo that we'll try our best ukuthi silungise umshado wethu. Unjengaye then says, impela kunjalo. Sibone ukuthi sizwane, sishiye konke okade kwenzeka emuva. uNoma is smiling at Kwenzo. That time kuse meetingini, abantu ba serious, kodwa uNoma is just looking at uKwenzo emehlweni and she's busy smiling, you guys. uPhetheni then says, yeah, in fact, sicabanga ukurenewa ama-vows wethu. Sithemba ukuthi wonke umuntu uzobe khona. Unjengaye then says, ingapho ke, I'd like to take this opportunity ngixolise kwamadodana ami. Kahle, ngixolisa kuni nonke ngoba angizange ngaba yi-role model esihle kulamasonto adlulile. Futhi ke ngizame ukuxolisa kunkosikazi wami engimthanda nje ngenhliziyo yami yonke. I'm sorry sithandwa sami for putting you through all that I put you through. Ngixolise nakuwe ndodana yami Kwenzo ngokuthi ngikuqoshe kwinkampani yala ekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu mfanami. Ngixolise futhi ke ngoba angikwazanga ukuyofihla umfowethu, ngimncwabe ngendlela efanele. Kodwa ke nami ngingumuntu phela. Ukuthi ngimdala and I'm your father akusho ukuthi mina anginawo amaphutha engiwenzayo. Ngiyaxolisa kuni nonke. uThemba then says, mina baba ngiyaxolela futhi ngiyajabula ukuthi nikwazile ukulungisa izinto ninomamkhulu. Unjengaye then says, ngiyabonga mfanami. Wenzeni then says, mina ke ngiyanijabulela, congratulations guys. uPhetheni then says, siyabonga. Kwenzo, like
wathi sekwenza, aren't you gonna say anything because everyone else here has said something? Ukwenza then sis manje nje kanjalo nje. Uzimisela ukudlulisa zonke lezi zinto ozenzile nje kanjalo. Uphetheni then says kwenzo. Singabantu. We made mistakes mfanam. Ukwenza then says yeah, whatever ma. Nomalanga ish. And then he tries to take Nomalaga's hands off of him. Uphetheni then says kwenzo. Ukwenza's like ish. This side unomalanga yamdina, this side uphetheni. Uphetheni then says kwenzo. Mfanam please. Okay, at least like sidle i-breakfast ndawonye. Please, fale wenzele mina. Unomalanga then says, and for me, baby, please. Uphetheni then says, Mavis, uslungiselele i-breakfast. Unoma's there smiling. Uwenzo so annoyed, guys, and the scene just ends like that. Guys, I feel like Uwenzo's parents are so selfish. As parents, guys, you need to protect your son's union in a sense. Uwenzo is engaged to Usibongile, but I don't feel like uPhetheni benonjengaye, the whole Dlamini family. I don't think ukuthi they are thinking for Uwenzo by bringing uNomalanga into the house. One, if we are lingeka, guys, usho ukuthi vele they didn't want Usibongile in that family. Anyway, next scene we see Uwenzo entering his apartment benovusi. Uwenzo then says ngiyikholwa ukuthi ma, after everything, she's willing ukuthi amqalele ubaba. Hayi ngeke. Uvusi then says, yazi kwenzo. Uwenzo can see ukuthi hayi man, uvusi unyabile man. Uwenzo then says, and then wena? Uvusi then says, yazi Nomalanga. Uqeda ungitshela isigaxa sendaba. Uwenzo then says, indaba ethini leyo? Uvusi then says, ukuthi ugcina benophakamani bayajola. Ukwenza vele ahleke, guys. Ukwenza then says, hayi kahle nawe. Ungitshela ukuthi ukholelwa uNomalanga. Uvusi then says uNomalanga akanaso isizathu sokuhamba amanga. And mengibheka indlela uGcina has been behaving lately, angazi noma ngimkholwe uNomalanga or ngingamkholwa. Ukwenza then says kahleni bovusi. Wonke umuntu uyazi ukuthi uNomalanga azithi mzala la kuyena. Manje wena Uvusi then says kwenzo, into engiyishoyo yikuthi uNomalanga akanaso isizathu sokuhamba amanga. Ukhumbule futhi ukuthi uNomalanga akamazi uPhakamani. Ukwenzo then says hayi kodwa Uvusi then says kwenzo, ucabangisise. Wena noPhakamani nisondelene. Has anything happened between him benogcina ekusolisayo ukuthi bayajola? Ukwenzo acabange kancane and is like, hey, bokukhona usuku. Uvusi then says, yeah, wenzakalani ngalolo suku. Ukwenzo then says, okay-ke. uPhakamani wayeconnecte iBluetooth yakhe emotweni yami. Then kwafona uGcina, ngezwa ilizwi likaGcina emotweni. Wayecela uPhakamani esithi ufuna ukumbona, and she said ukuthi it was urgent. Ngase ngiyambuza uPhakamani, kanti kwenzakalani? Wangichazela ukuthi uGcina called him because she was trying to help him ukuthi sihlangane and forgive each other njengobhuti thina sobathathu. Uvusi then sizazi ukuthini? Unosuku lana. Uthunisile wanikeza uGcina ifone. Wathi uPhakamani uyena ofuna ukukhuluma naye uGcina. And kulezi nsuku uGcina ubehave ngenye indlela nje engingayi-understand. Ukwenza then says uqonda ukuthini ngalokho. Uvusi then says ngiqonda ukuthi uGcina ushintshe nendlela yokugqoka yakhe. Useyahamba abuye ebusuku. Ukwenza then says hayibo. Uvusi then says ngelinye ilanga uGcina ukhohlwe iring yakhe kwaMamtshali. Wangitshela ukuthi uMamtshali uyagula kodwa mina akufanele ukuthi ngiyombona lo Mamtshali lowo. Kade beqala ungenza islima laba. Yabona ke manje bazongifunda bangiqonde. Ukwenza then says cha, hey Vusi, you overreacting. Lento ithathela phezulu. Mina ngizofonela uPhakamani ngimbuze. Kodwa nginesiqiniseko mfethu. uPhakamani angeke enze into efana nalena. Uvusi then says uGcina angayenza kanjani into yokumjolela nalenja lena uPhakamani. Ukwenza then says ha Vusi, qala wehlisa umoya mfowethu, okay? Mina
ngizothola ukuthi kwenzakalani between the two of them. Uvusi just keeps quiet. uKwenzo then says athi ngikuthonela amanzi, and the scene just ends like that. Next scene girl, we see uNoma, guys, usekamereni lakhe, and she is just crying, guys, crying loudly. And then we see uPhetheni benonjengaye. They run into her room because they're wondering ukuthi hayibo uNoma wahaiza kangaka, guys. She goes and sits on the floor behind the couch almost as if uyazifihla. She's like, Kwenzo, unjengaye and uPhetheni, when they get into the room, uPhetheni then says Noma. Unjengaye then says, kwenzakalani? uPhetheni is like, Noma. She tries to go closer to uNoma to hold up. Unjengaye ambambe, and he says to her, like, don't go close to uNoma. uPhetheni is like, Noma. uNoma's like, I need Kwenzo. uPhetheni then says, Nasi. uNomalanga then says, manje. Unjengaye then says, Nomalanga. uNomalanga then says, I need uKwenzo manje. The nurse comes rushing in, and then she holds uNomalanga. She hugs her. uNomalanga yakhala there. She's like, manje. Unjengaye takes his phone, he calls uKwenzo. uKwenzo aphendula ifone, he's like, hello? Unjengaye then says, Kwenzo, phuthuma uze la ekhaya as soon as possible. uNomalanga uyakudinga. uKwenzo then says, hayi baba, ngeke ngikwazi ukuyela yonke into engiyenzayo. Unjengaye then says, Kwenzo, ngiyacela ndodana, ngithi phuthuma uze lana ekhaya. Share everything that you're doing and come quickly. Few moments later, ngempela, guys, uKwenzo is there. uNomalanga has calmed down. She is sitting on her bed. uKwenzo angongoze emnyango, and he enters. When uNomalanga sees that uKwenzo ongenayo emnyango, she's like, Kwenzo. He sits down on the bed and is like, Nomalanga. uNomalanga hugs him and she puts her head on his chest. She's like, I missed you so much. Asisitholanga isikhathi sokuxoxa ekuseni. We just left nje kanjalo straight after breakfast. Please hold me, please. I'm just like, guys, uKwenzo. Next scene, we see uPhetheni benonjengaye. They are having lunch at uKwenzo's place, and they are having lunch with uSibongile. So it's uPhetheni, unjengaye, uKwenzo, and uSibongile. And for obvious reasons, they are having the lunch at uKwenzo's house. So anyway, uPhetheni aphakele uKwenzo. uKwenzo then says, thank you. uSibongile then says, uNomalanga, usenjani? uPhetheni then looks at unjengaye. She says, into esicelayo yikuthi uzame uba nozwelo nokuthi umvumele uKwenzo ukuthi abe nesikhathi sokuthi anake uNomalanga. uKwenzo then says, hayibo, kahle bo ma. uPhetheni then says, yini Kwenzo? Ngikhuluma iqiniso. uNoma akekho right njengamanje. Uyadinga ukuthi simseke, ikakhulukazi wena. uSibongile then says, qinisile uma. Uyadinga ukuthi simseke uNomalanga. Unjengaye then says, oh, that's so sweet of you, Sibongile. uPhetheni then says, yes, bengicabanga ngoNoma la. uKwenzo just rolls his eyes like to say, not uNomalanga again. uPhetheni goes on to say, she was so sweet. Remember when she was young? Sweet, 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 sweet. Uyakhumbula siqala ukumbona? Hayi sasho ukuthi yabona lo, ungumakoti wethu. uKwenzo then says, ma, ngiyacela, please. Unjengaye then says, hani kodwa, that's all in the past now. It's history now. uPhetheni then says, yeah, ngiyazi. But that doesn't mean ukuthi I can't imagine how things would have been if things went according to plan. Guys, that time uSibongile is just sitting there listening to everything that uPhetheni is saying. uPhetheni then says, kodwa-ke, we are here now, so... And then the scene just ends like that. Next scene there, we see uVelephi benoSangweni basekamereni lakhe, and uVelephi is on a phone call. She then says to uSangweni, Ima, manake, hello? Yebo, ngifona ngisiyaxoxo. Yebo, ngifuna ukubuza lana. Unomuntu wesifazana obekade attenda kulelo sonto by the name of uSamke Ntombela. Niyamazi. She pauses for a bit. She's like, unesho yalokho. Hello? How lona? Sikephi isidingo sokuthi ahengaphe ikholi yami? uSangweni then says, kulungile myeke lowo. Zama nomunye umama. uVelephi is like, okay, yimaje. She dials the number. Then a lady answers the phone. She's like, sawubona, ufonela iLife Church of Christ. Nginakusiza ngani? uVelephi then says, sawubona, ngifona ngiseqopho. Ngizwile ingathi kunomuntu wesifazane uni enimfunayo okuthiwa uSamke wakwaNtombela. The lady then says,
Usamkelisiwe Ntombela. Uvelephi then says, yebo. I've heard ukuthi you guys have been looking for her. The lady says, uNkulunkulu wami onamandla. Angifuni lutho okungihlanganisayo with that woman. Ngiyathemba ukuthi uzobona esihogweni ngalokho akwenzile. Uvelephi then says, Okay mama, ngiyakuzwa ukuthi uthini. Bengicela ukuthi ngikuthumele i-address yakhe. Yabona nje, ubulungiswa enubudingayo njengesonto ngizobuthola. Ngiyamazi ukuthi uhlala kuphi njengamanje. The lady then says, lo wesifazane ungusathane uqobo lwakhe. Ungaphindi ushayele lo nombolo. She just hangs up. Uvelephi is like, Hawu kodwa. Usangweni then says, bathini? Bathi bayamazi. Uvelephi then says, bayamazi. Eningathi nje ubadilile. She really did a number on them. Ngoba uthi angazi kwasho kwacima ashe esihogweni. Yabona nje kuningi akushoyo. Kodwa akekho who wants to go into details about uSamke. Usangweni then says, shuthi lo mama lo. Yinkulu into ayenzile kulabantu. Uvelephi then says, kuyacaca Sangweni. Ngoba nje, when I mention uSamke's name, they just hang up. Yo, and then the scene just ends like that. Next scene, we see Umam Mavis uya aina when uPhetheni walks in. Umam V then says, yebo ma'am, kukhona ungidingela kona. uPhetheni then says, no, akukho. uMavis then says, okay. uPhetheni then says, kade ngikhuluma noSibalukhulu ngale ndaba yakho yokuresigna. Ngiyabona ingathi ayikho into engingayenza, so kulungile. uMavis then says, ngiyabonga ma'am, ngiyabonga kakhulu. uPhetheni then says, yeah. Okunye ke, as the Dlamini family, besingathanda ukukhasa kule business yakho as our way of thanking you for yonke le minyaka osinike yona. Mom V then says, kodwa ma'am, ngiyabonga to you and the Dlaminis for being so kind. I know ukuthi uzoba nokhathazeka about who will help you or replace me. Cela ungakhathazeki. Ukhona ongimcabangayo la engqondweni. uPhetheni then says, okay, ubani? Mom V then says, umshana wami. Uyingane right nje madam. Ingane ekhuthele futhi unesimilo. Ngiyazi ukuthi angeke akhathaze madam. uPhetheni then says, okay, well, ngiyathemba so. Uyobonakala khona. uMavis then says, ngiyabonga kakhulu madam. She goes and hug uPhetheni. uPhetheni then says, akunankinga. Thank you, Mavis. Good night. And the scene just ends like that. Shuti-ke, uPhetheni iyamkhulula uMavis ukuthi akahambe ayoqala ibhizinesi lakhe. Ayike, last scene, we see uKwenzo, he is falling asleep on the couch kwakhe when he hears a knock on the door. And then he's like, sure. Kanti uPhakamani angene, he's like, hey, Jama. uKwenzo's like, oh, Jama. uPhakamani then says, yini? Wenzenjani? uKwenzo then says, hey, bengingazitshela ukuthi wena uzofika ngalesi sikhathi. As he's speaking like that, the door just swings open nje kanjani. Kungene uVusi. uVusi then says, nayile nja lena. Yeyi wena, yeyi. Kahle. As he's saying that, guys, he's reaching for uPhakamani to hit uPhakamani. That time uKwenzo is in the middle of them. He's like, yay, Vusi. uVusi then says, Kwenzo ngifuna ukuthi angiphendule kahle lona. Wena nja, wenzakalani phakathi kwakho nonkosikazi wami? uPhakamani then says, hayi, hamba ubuza yena ke. Umtshele ukuthi ngithe angitshele yonke into. uVusi then says, yamuzi ukuthi ukhuluma kanjani. He tries fighting uPhakamani. uKwenzo is trying to stop uVusi. He's trying to hold uVusi ngalana. He's like, ima, awukahle kancane yini ngawe? You don't want to do something that you'd regret ngakusasa. How? uVusi then says, Kwenzo, cela usuke phambi kwami. Uyangijwayela kabi lona, and lento ayifunayo uzoyithola. uKwenzo stands firm like to say ukuthi angisuki lana. I don't want no fight to happen. uVusi just leaves nje kanjalo. uKwenzo's like, ish, like to say ukuthi uthukile of what? Of the drama that just unfolded. uPhakamani then says, awunawuphi Kwenzo, and he just sits down. Imagine, guys, uPhakamani all this time, when uVusi was busy jumping, uPhakamani was just standing, guys. And now, after all this commotion, all he can ask is if uKwenzo has a peer. Hi, guys, Anyway, let's park it right there because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys on the next one.